siyaduma emzini wesithi siyabuye emzini wamadoda siyaduma emzini wesithi siyabuye emzini wamadoda siyaduma emzini wesithi siyabuye emzini uma upheka ulambile awusapheka impohlo madoda ufuna kukhuluma enkulu kunami impohlo mfana ngiphuma kuyomake uma sethaphi ngala khona enye indawo laphana eJimmiston mfana wami ngifike ngimaketha khona ke ngiyafika isitilo khuzana lesitolo ezinkulu lezi khona isitolo esinamagama abovu bale Shoprite usapha ngangena hayi man usho Prite lo usho Shoprite you save yini eshoyo ngempela mfana wami ke mina ngeke uzungishintsha ngiprendiwe ngwasemakhaya ngishaye nje kahle ngesizulu ngoba ngenzethi ngangidiki kahle mfana usagoli phela lana akusakhona enkandla kumele lento ishintshe mfowethu ngeke ngizodwa ngikhuluma ngotha mara amaqanda ngithi amaqanda angiprendiwe hey uzofutha golambile manje wabashisa kangapha ungakusalinda lisi ukuthi kancane la lambe ngiyafa bathi mfana msuthu ngilambe ngafa manje ngekho ni imoto ezothatha sikubekela ehostel wekabi yami ngithemba ngabe ngiyapha taxi ngimisile ngimisi taxi yabona siqhokesana sikhosa kwathi sesizothi ngene ngidinga mangithi ngiphika ngapha khona yellow body spondi ngapha sifaka ibonding taxi sokusithi mangithi ngisheba ngapha eceleni khona indoni yamanzi yini le nto le yazi kwenzakalani ke lapha ngishaya upha ngithulwe ngibe manje cabanga nasekuseni ngiphume sengigijima ngathi ejob road khona iyangitasa ayeka ngayingeyeka ngipuma cabanga ukuthi ngenze njani angikhukusakho nomnyakazo ukunyakaza kwami nje umncane lanyoke egosi ngafika ngathi hayi mshayeli after report sengiyomile ngizomisa isitimela after report ngehla kanjalo washaya lapho report ngehla kanjalo ngaphe ngisho 1 km la per hour ngehla imali yakho bese ngikhokhile ayithini imali eTaxini so